Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it too. Hi guys. Angazi mina noma ngizwa kahle yini noma ngizwa kabi. Ubaba uMseleka akakwazi ukuhlukanisa unkosikazi nentombi, wife and girlfriend. Akakwazi. Phela guys, uthando nesithembu. Kulaba bangazi abanye sebeyazi sengifana nje nale yini lento le icassette ehlephukile lobe idlala endaweni eyodwa phinda kwabangazi ke guys, uMayeni indaba yakhe yonke yomshado sayizwa ngobaba kaMayeni. Engikholelwa ukuthi akekho umuntu omdala ongakhuluma iphutha ethi ngalonyaka kwafika abakaMseleku kwafika iy'nkomo zingafikanga. EyaMayeni ngize ngithi sinayo i-reference kaMayeni kuyo yonke indaba yakhe nobaba uMseleku siyibambe kumkhulu kaSibindi okuwubaba kaMayeni, ukhona ku-season 1. Ngikhumbula kahle lolu suku kuleyo episode uMacele ubeyobona ekhaya kubo esikhombisa ngokuthi umndeni wakhe unjani, noMayeni bekunezinto ayoyishiya ekhaya kubo. So uMayeni uyangena kubingelela umndeni wakhe after lapho ubaba kaMayeni okumkhulu kaSibindi uyasichazela ukuthi kwenzakalani before, wachaza futhi ukuthi yini ebenzima ukuvumela uMayeni ke manje okwesibili. Wathi into engabanga lula ingoba bese kukhona uMacele. Before isithembu vele kwashiwo, ingakho kwazi kuthiwa uMacele ushade qala ukunoMayeni kodwa ebe efike emva kwaMayeni. Eya first girlfriend case closed 1997 nomuntu wa-1989. If iminyaka basinikeza accurate years, ngeke guys, yicala phela lelo. U-first girlfriend kulaba asibaziyo uMayeni. Emshadweni-ke manje sididwa ukuthi ngo-2007 uMakhumalo ube unkosikazi noma ube yi-girlfriend yini, ngoba u-2007 yilo uMseleka athi ushade ngawo noMayeni June, and uneshow uMseleka ukuthi bashadile ngalesi khathi because uyabeka ukuthi bekuJune 2007 eshada noMayeni. Lo mshado-ke bese ibuza wona ukuthi kanti uMakhumalo usho muphi umshado? Ngo-2007 June uMakhumalo ube yi-girlfriend ehlala eMzumbe or ube unkosikazi ehlala eMzumbe. Ubaba uMseleka yini ehlule kusho nje leyo nto leyo, because manje uma uMseleka eshade ngo-2007, u-2007 ufika kuqala kuno-2009. uMakhumalo yena uconfirm ukuthi ngo-2009 yila ashada khona, and ngaleso sikhathi uMasawule engasekho emhlabeni. Yazi iwishiwishi leya nto yasho usisi waseThekwini odumo, yiyo-ke le wishiwishi abayenzayo. And into ebesilindele nje ukuthi aconfirm ukuthi uMakhumalo ufike before uMayeni as i-girlfriend ngenxa ye-breakup. Manje sebehlule ukuhlukanisa u-girlfriend no-wife, intombi no-wife. Kuyahlupha-ke khona kodwa ukujwayela emzini before ushade, kwenza izinto ey'fana nalezi, kwenza le confusion ekhona because uma usemzini usuzazi ukuthi ulungiselela umshado, abazofika after wena uzoba nenkinga ngoba uzoba hurt. Mase unale pain umisdirector i-pain because umuntu owenze izethembiso, if yiqiniso leli ngendlela esizwa ngayo, owenze izethembiso ongazigcinanga uMseleko. Uma uMseleko esekhetha ukuthi enzele uMayeni before uMakhumalo, uMseleko futhi. Kodwa manje onke ama-comments esihlale siweza uMayeni omubi, futhi uMayeni okungenzeka nokuthi wenza intembi yini leyo. uMayeni besefika ubaby mama, efike phezu kaMakhumalo oyi-girlfriend, kodwa futhi bengabonani. Ngoba ukushilo lokhu uMakhumalo naye iyamdida into ayichazayo, uthi uMayeni besibonana naye efika eMzumbe eyi-girlfriend kodwa ngingamboni ngoba bengiyi-girlfriend. Kanti ube nini unkosikazi? Unkosikazi be-2007 bewunkosikazi yini? Sifuna ukwazi lokho. Yibo futhi abaqalile
khona uzobuza ukuthi like kunendaba sinandaba guys, sinandaba silandela istory. Yayizwa leyo nto, silandela istory. Masibala nje ukuthi bekunamakhosikazi awu-6 kodwa bengakashadi. Mabevela bawu-6 ngoba noma ngampilo siyambala mabefake egameni lokuba i-girlfriend noma ngampilo futhi wasebanengane. Okusho ukuthi noma ngampilo zazi khona izethembiso yena wahlehla. Kodwa ku-number 1 no-number 2 ngingakwenzela kahle ngikutshela ukuthi why u-number 1 ubuphakathi kaMayeni noMacele. Ubhesti kaMakhumalo ubengasaqualify ku-number 1 ngendlela umseleka asixoxela ngayo. Phela silandela umseleka, ngithi umseleka okhokhayo, umseleka onevision yesithembu, le vision le esiwela kolwandle nompumelelo. U-number 1 ubukuMacele nakuMayeni ngesikhathi futhi esisodwa. Ngaleso sikhathi akaqualify uMakhumalo ngeminyaka ku-2001 and 2000. Cha phela bese sizojaja ukuthi kanti kwakwenzakalani ukube uMakhumalo ukhona kuleyo minyaka. Naku-2003 sibala ukuthi iminyaka yakhe ayingeni kulokhu okwakhiwayo, iminyaka ibingamvumeli. Asazi-ke mhlampe-ke badidekile uMakhumalo iminyaka yakhe akusiyo le abasinika yona ngoba ngo-2003 ngeke. Asazi kodwa phela asazi ngey'ndlela zomkhulu nogogo ngoba omkhulu nogogo kwakuthiwa intombazane ayingafundi ngisho ukufunda ngoba vele izohamba iyogana. Asazi ngesikhuluma into esithi siyayazi mhlampe babenza isizulu lesi sakudala, lesi sizulu esisisabisayo nathi sihlele sibuza ukuthi hayibo ngoba amaZulu anenhlonipho, amaZulu ahambisa inhlonipho phambili. Kwakutheni ivumeleke into efana nale? Asazi-ke mabe lapha kodwa yena mayekhuluma siyabona ukuthi kwizinto eziningi ublame uMayeni noma mhlampe-ke wazizwa engahlonishwa uMayeni ngalesikhathi uMayeni efika esekhona. Kwakunobu-side chick no-main chick because uMayeni wayeseyi-side chick. Cabanga khona uzofika kule video acasuke kodwa uyangizwa ukuthi mina ngiyahlela. uMayeni-ke wayeyi-side chick, uMakhumalo eyi-main chick. Manje hayi khona kwakunzima, kunzinyana ngoba phela uMayeni imdala kunoMakhumalo, wayezomthethisa athini? Hayibo ma. Bye-ke, bye. Ningaze nicasuke la nifake imizwa yenu.